Imini yesabatha ibenhle wabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 108 inkosi busiqhama kwebandla. Wozani nonke zoni
izulu awudali ngakabibi Asbong Amen. Lesi sihlabelelo esisimanga. Ihlabelelo esingahlatshelelwa ushembe kuphela. Ngoba ihlabelelo sasezulwini. Ihlabelelo savela ezulwini. Akakho umuntu ongaseqonde ukuthi wayithini ushembe uma ekhuluma ngalelifa othi kwakuyifa lethu ingabikho izulu kungabikho nomhlaba ukuthi leli lifa lasezulwini libekele thina ukuthi leli lifa lasezulwini alithathwe yithi. Ngidabuke ukuthi abantu abaningi emhlabeni bonke mhlawumbe abazi ukuthi indaba sezulwini indaba enjani. Ngelinye ilanga ubabamkhulu wathi uma ungase uthathwe usiwe ezulwini bese ubuya ulethwa la emhlabeni bese kuthiwa ukuze ubuyele ezulwini thatha ummese uyinquma intamo
uthi ubaba mkhulu ngeke ungabaze ukuba uthathe ummese uyinqoma intamo ukuze ubuyele ezulwini. Ngeke ukuze ngisho ubuhlungu kokuyinqoma intamo uma ucabanga ngendaba yezulu. Kwenye intshumayelo yakho ubaba mkhulu uthi akukho ubukhazikhazi obusemkhathini nokwakhiwe izandla zomuntu okungase kulinganiswe nobukhazikhazi obusezulwini. Manje uma ungase ucabanga ubukhazikhazi okubone nako England nako America nako German bese kuthiwa akukho ubukhazikhazi okwakhiwe ngesandla somuntu ongase ukulinganise nobukhazikhazi basezulwini. Ungase uimagine ukuthi izulu liyindawo enjani, and kufanele ngoba izulu umbuso lapho kuhlala khona umenzi wezulu nomhlaba. Amen. Nengilosi isitshelile lokho yathi lento eyayikhulunywa ubaba mkhulu eliqiniso. Abukho ubuhle ongakufanisa nobuhle bezulu. Akho ubukhazikhazi khona la emhlabeni nosemkhathini ongase kufanise nezulu. Ngakho ke njengoba ehlale esho uShembe ukuthi lapho batabami esimemela khona kuhle ezulwini. So ungamangali uma ngabe kufanele buya uyezulwini ubekelwa imithetho. Ngoba ayikaze ibe khona into engathi iyinhle kakhulu bese ungena kuyo kalula nje. So ukungena ezulwini ubekele umthetho ngokwenhliziyo yakho. Uthi inhliziyo yakho must be pure. Ubekele umthetho ngokwenza. Uthi ukwenza kwakho akuhambisane nalokho ukwenza okufunwa uNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ngifuna ukuthi usine, ungisinele, umsinele. Uma ethi uNkulunkulu ngifuna ukuthi ungithande, umthande. Because umvuzo wokungena ezulwini awufani nalutho. Yikho kwenye indawo baba mkhulu ethi thina asiwona amadlozi. Kodwa thina singabangcwele. Ngoba ezulwini sihlala nongcwele ebungcweleni bakhe. Ngakho ke asiwona amadlozi ngoba idlozi uthi baba mkhulu kuba liyahlupheka. Umuntu osezulwini lomndeni noma kuliphi izulu uyahlupheka. Ikhona kwesisikhathi ekefune okwasemhlabeni. Ngoba uma esefile yena akakho comfortable. Ngoba engekho comfortable ubuye efuna okwasemhlabeni. Kodwa umuntu ongene ezulwini ayikho into yasemhlabeni ongayifuna. Ngoba esho nje ubaba mkhulu ethi uma ungase uye ezulwini bese ubuya emhlabeni bese kuthiwa ukuze ubuyele ezulwini thatha ummese uyinqume. Uthi ubaba mkhulu ungawuthatha ummese uyinqume ukuze ubuyele lapha ngoba ngeke uafford ukuthi angizubuyele ezulwini uma kwalibona izulu. Yikho nje ubaba mkhulu ethi akukho ukukhazimula okusemkhathini nokwakhiwe isandla somuntu ongase kufaniswe nombuso wezulu lapho uNkulunkulu uShembe esisakhona. Yikho nje ubaba mkhulu ethi umuzi wamaNazaretha lapha siyakhona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Kodwa umkhokheli wakhona munye uJehova kuphela. And therefore uma sikhuluma ngokuthi izulu into enhle, we now no longer speculate. No, we are not. Because sihlala nomuntu ovela ezulwini. Nobaba mkhulu futhi wayevela ezulwini.
sokuthanda nje uNkulunkulu emoyeni. Kodwa ezulwini sesihlala manje nabantu abaphuma ezulwini bethi ngifuna ukuthi mina ngiambassador yasezulwini ngizofuna ukuthi niye lapha engingwakhona. Ngakho ke ushembe uma ngabe la imithetho iqine kufanele wazi ukuthi kufana nokuthi ukwa matric ubhale uthiwa uzoya e-university. You work hard. Noma ususe university kuthiwa ufuna i-master's degree, ufuna i-doctorate. You work hard. You cannot just be a doctor. Ukube phela ukuba udokotela kulula ngabe bonke abantu ngabe besonke singodokotela. Kodwa sibona udokotela ngoba kulukhuni. The same thing applies ukungena ezulwini. Asikwazi ukuthi sonke singene ezulwini. You cannot expect ukuthi bebe baningi abantu abazongena ezulwini ngoba ezulwini kuhle. Yonke into enhle iba lukhuni ukuthi uyithole. It's natural. Ayikwazi into ukuthi mangabe izoba inhle ibe lulu ukuyithola. Ngisho abantu abacebe ngokweqiniso, they don't sleep. Ngaphandle kwabacebe ngokugebengu, kodwa nje ukuceba nje ngokusebenza, you don't sleep. You wake up early uyosebenza. Ngagcina kwa matric esikoleni, ngangiseduze kwe-university. Kwakuthi makuyi weekend ngifunda e-Unisa. Bephume yonke igenge ngangami i-university iyodansa. But mina ngangakwazi ukuthi ngiphume ngiyohambe ngiyodansa. Because I was busy working. Ngenkathi ngisebenza e-university, ngifunda e-University of Zululand. Mina ngangine ne-timetable yama-class. Ngihambe ngiye eklasini e-university, ngibuye e-university ngize emsebenzini ngizosebenza. Ngoba kwakuseduze. Kodwa ngathi ngisebenza at the same time ngabe ngifunda. Ngaze ngaqeda ngaba se-university for 5 years. Ngisebenza ngifunda ngaze ngibe nje se-campus ngihlala. And I know how hard it is ukusebenza okuzogcina ukuphumelelisa. So uma silapha kufanele nibe naleyo understanding ukuthi uma ngabe simenyelwa ezulwini asimenyelwa endaweni ezoba lulu ukuthi uye kuyo. Kufanele ukuthi ufunde ubango wasezulwini ngenhliziyo. Bese ufunda ubango wasezulwini ngokwenza. Umzimba wakho ube ngwasezulwini. Inhliziyo yakho ibe ngiyasezulwini. Ukukhuluma kwakho kube ngokwasezulwini. Ngisho umzimba wakho uwazi ukuthi lo mzimba ngwasezulwini. Because lapho oya khona ulwela ubuya endaweni enhle ngendlela engeke uyifanise nalutho nendawo yasemhlabeni. Fanele ukwazi lokho. Ngakho ke ushembe usifundisile. Isihloko sanamhlanje sithi ngabe uyasetshenziswa yini umuthi ukuphilisa enkolweni. Ngabe uyasetshenziswa yini umuthi ukuphilisa enkolweni. Ngiyazi ukuthi lesi sihloko engiqhamuke ngaso abantu abaningi basesaba. Ngoba sinokuphikisana okuningi. Eminyakeni ephambili ngenza u-23 eMlazi. Lethe ngithi ngiyafika ku-23 ntambama ngafika kunecala. Umfundisi umthethwa wayesengishayile ngaleso sikhathi. Angisazi noma wayesemvangelini.
kunomfana noma insizwa ebekwe icala lokuthi idayisa i-golden product. Uthi-ke umfundisi lento edayiswa lo mfana umuthi. Ngithi wabuza kumthetho, kwakukhona umantshi umthetho, wathi nomantshi umthetho umuthi. Mina ngangekho. Mase ngena uthi-ke umfundisi umthetho, awunasi isifundiswa sakithi. Sizochaza noma le golden product umuthi noma kusona umuthi. Zase bebheka ke bonke abantu befuna ngichaze ukuthi i-golden product umuthi noma umuthi. Ngase ngithi mina kumfundisi, uma ngobuNazaretha i-golden product iwumuthi. Uma ngobuNazaretha i-golden product ingayiwona umuthi ayisona umuthi. Kodwa uma uthi angichaze ngokwemfundo ukuthi i-golden product iwumuthi noma cha, lokho ngikuthola kunzima ukuba ngikuchaze. Ngoba ngaphambi kokuthi ngikuchaze kufanele ngidefine ukuthi umuthi yini ngokwemfundo. Ngithi-ke uma ngizodefine ngokwemfundo ukuthi umuthi yini, ngizothola okukhulu kunzima. Ngithi uma ngabe ngizodefine ngokuthi umuthi iyo yonke into ehlala ekhemist, ngizoba senkingeni. Ngoba ne-J's Flood okushibhushi usekhemisi, noVaselina usekhemisi, ne-Lifebuoy isekhemisi, ne-Sunlight isekhemist. Manje na-ke ngizokuchaza kanjani ukuthi into esekhemist umuthi. Ngithi uma ngizothi lo mfana udayisa amaphilisi ngoba ngibona lento oyiphethe indilinga, i-tablet, ngithi ngizoba senkingeni ngoba ne-peppermint nayo i-tablet. Kodwa i-peppermint ayisiyona umuthi. Ngithi-ke ngakho-ke ikhona ngithi shona wena ukuthi umuthi, hhayi ukuthi akusho mina ngokwemfundo. Kwathula kwathi du. Manje na-ke le problem yomuthi abantu bayesaba ukuyitheklisha ngoba abayazi ukuthi ihamba kanjani. Yonke into ukuze siyazi ukuthi kufanele ukuthi ibe isono, kufanele kuqala sibuke ukuthi uNkulunkulu utheni ngayo. That is our start. Ukuthi uNkulunkulu utheni ngayo. Uma ngikhuluma ngomuthi lapha ngikhuluma ngama-herbs. Angikhulumi ngomithi lena yezilwane. Futhi ngikhuluma ngomuthi wokuphilisa, hayi umuthi wokubulala. uNkulunkulu utheni ngomuthi? Uthe umuthi fanele ukuthi udliwe noma ungadliwa. Kuhezekile 47 verse 12 ukuthi ngasemfuleni osebeni kuyakumila yonke imithi edliwayo, amaqabunga ayo angayokubuna, nesithelo zayo zingayokuphela. Iyakuthela ezintsha izinyanga zonke, ngokuba amanzi ayo agcwele, izithelo zayo
ziyakuba ukudla amaqabunga awo ngawuphilisa. Nami noNkulunkulu uthini? Uthi isithelo, imithi iy'thelo. Abantu bayokudla isithelo bese beyiphilisa ngamaqabunga ayo. Ngamanye amazwi ngokweBhayibheli sivumelekile ukuba sidle senze imithi ngamaqabunga omuthi. Ngena uHezekeli 47 verse 12. Amen. Ngijwayele ukubona amalokhuza ama-Nigerians, amafilimu ama-Nigerians, amafilimu ama-Nigerians indlela abenza ngayo imithi ehluke kakhulu kulento engeke ngiyibone eSouth Africa. ESouth Africa izinyanga zakhona zelapha ngey'nxabo, zelaphe ngamaxolo. Fica kweneke iy'nxabo, kweneke amaxolo. Akaze esho uNkulunkulu ukuthi kufanele sibe nemithi yey'nxabo. Akaze esho uNkulunkulu ukuthi kufanele sibe nemithi yamaxolo. Kodwa sinikeze imithi yamaqabunga. Uma uphethwe ikhanda uthatha iqabunga lomsuzwane uhlikihla usulifaka emakhaleni, awudli wona umuthi. Noma ungawusebenzisa kanjani umsuzwane uma ungamaqabunga. Niyakuzwa lokho? Ngikhuluma indaba yeBhayibheli ngoba mina kwathiwa angifundise ngeBhayibheli. Uma uthatha umsuzwane amaqabunga awo ufake emakhaleni noma ngabe ufake emanzini uwenze njani, uNkulunkulu ubuvumele lokho ngoba uthena izithelo ama-plants siwasebenzisa ukuba siwadle, esingawadli ngawo siyiphilise ngawo. U-Isaiah 38 verse 21. U-Isaiah wathi mabathathe isigaxa samakhiwane basibeke ethumbeni uyakusinda. Isigaxa samakhiwane. Niyawazi amakhiwane, abayibamisa abazi amakhiwane. Amakhiwane isihlahla esidliwayo. Kodwa futhi siyelapha. KuMahubo 51 verse 7 kuthi ngihlanze ngehisophu, ngihlambuluke, ngigeze, ngibe mhlophe kuneqhwa. Niyazi ihisophu uthini? Abami zabazi ihisophu abazi. Ihisophu isihlahla esimbali esikhula nje sibe ngaphezulu kwami, kodwa sinamaqabunga amahle imbali. Ihisophu lelo yayisetshenziswa ukuthi ihlanganiswe abantu beyifake ibe ilokhuza iyayisort of insipho ngaleso sikhathi. So abantu baqala ihisophu kwakuyi isihlahla esithathwa ukuthi sihlahla esihle. Awufanele ukuthi ungenza noma yini ngaso sinuke kahle. EkaJakobe 5 verse 14. Kukhona ogulayo phakathi kwenu, makabize amalunga ebandla emkhulekele, amgcobe ngamafutha egameni leNkosi.
amafutha akhiwe ngesihlahla njengenovaselina wakhiwe ngesihlahla kodwa sivunyelwe ukuthi sigcotshwe ngalesi sihlahla ukuze siphile egameni lenkosi njengoba siye sinikezwe uvaselina bese uthandazelwa bese sigcotshwa ngawo bese siyaphila kusuke kusihlahla leso kodwa uphiliswa egameni lenkosi egameni lenkosi so njengoba sibona njena ekuphakameni sisebenzisa uvaselina there is nothing wrong with it abanye beze bekushayisa ukuthi emabandleni amaNazaretha kuhlale kusetshenziswa uvaselina uyaphilisa uvaselina uvaselina uyaphilisa egameni lenkosi ngeke nje uvele uthathe uvaselina ungabusisiwe bese uyakuphilisa kodwa kufanele ukuthi kulo vaselina ufake igama lenkosi in short ngokweBhayibheli siyawudla umuthi osuke wakhiwe ngamahlamvu ukuphilisa kodwa asinikeziwe umuthi ongamagxolo asinikeziwe umuthi ozimpande niyakuzwa lokho amen ungatholakala ikuzohamba uphethe impande bese uthi hayi sivumelekile ukuthi sidle umuthi ozimpande futhi asivumelekile ukuthi sidle umuthi ohlanganiswa nesilwane noma ngabe ngokuphilisa awuvumelekile umuthi ohlanganiswe nesilwane ekukholweni ngaleyo ndlela kufanele lezi zinto nizazi ngoba ziyayiqhamuke izinyanga zithi hayi imithi ikhona naseBhayibhelini kunjani kodwa eBhayibhelini umuthi ofanele udle ubekwe kahle oqala kukhulunywa ngama-herbs not the muthi lento ehlanganisa noxamu namasele nani ovele uye elokhuzeni uvele inyanga ihlanganisa ixoxo nani besithi dlana uzophila cha sikhuluma ngalowo sikhuluma ngama-herbs ukuthi ama-herbs uma kuyihebhu engakhiwe ngamaxolo engakhiwe ngelukhoza ngeimpande kodwa kungama-herbs enziwe ngamaqabunga uNkulunkulu ukuvumile lokho ngaleso sikhathi yayisetshenziswa leyo mithi miningi-ke imithi esiyisebenzisayo noma singayibizi ukuthi imithi kodwa imithi even ilokhuza hleli lomuthi esidwele ukufutha ngawo impepho umuthi kodwa impepho siyayisebenzisa kodwa thina lapha asisebenzisi impepho ukubiza obabamkhulu nabangasekho ngayo sibiza uNkulunkulu amen impepho yayisebenza ngisho esontweni kodwa uma usuthatha impepho ubiza oyihlomkhulu akuseyona impepho yasezulwini impepho ishiselwa uNkulunkulu kuphela impepho umuthi oshiselwa uNkulunkulu amen ushembe utheni ngomuthi kumthandazo weSabatha 54 to 55 uthi ungamfiseli ukuba umakhelwane wakho emzini wakhe ungakucabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu kuyisona khona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho ikholwa uyakufa nokufa ngabe lapha ushembe ukhuluma ngomuthi wokuphilisa noma ngomuthi wokubulala khuluma ngomuthi wokubulala but
apart from umuthi wokubulala uShembe wayesenqabela ukuba sisebenzise umuthi ngisho ukuphilisa. Apart from umuthi wokubulala uShembe wayesenqabela ukusebenzisa umuthi ngisho ukuphilisa. Kodwa inkinga naye uShembe wayengasenqabeli kuyo yonke imithi ngendlela engichaze ngayo. Ngenkathi uShembe efika lapha kwaZulu wafica abantu besebenzisa imithi. By imithi we don't mean herbs, but we mean umuthi. Engazi ukuthi ubiza kuthiwani ngesingisi. Umuthi usho umuthi noma ungahlanganisisele nenkalankala umuthi lo. Noma ungahlanganisa ingwenya nani umuthi lo uzokuthiwa hayi amafutha engwenya agude kwenzeni into ethize. Amafutha kaXamo agude kwenzeni into ethize. Asikhulumi ngalezo zinto. Lezo zinto azenziwa umuntu oyikholwa. So uShembe wayechaza leyo mithi ukuthi le mithi lena ehlanganiswa ngabantu ayikho esontweni, ayivumelekile esontweni. Futhi uShembe on top of that wayefundisa abantu ukuthi more than anything abakholwe umoya kaNkulunkulu ukuthi wazi ukwenza noma yini nengenziwa umuthi depending okholweni lwakho. Ngijwayele ukusho ukuthi umfutho omncane washawa inyoka. Wawa khona lapho waphela ngamthwala wafika ekhaya semthwele. Kodwa umama wakhipha u14 wambopha ngawo. 14 lo wase okhalweni. Hayi nalo mncane wasekhanda wasekhalweni wambopha ngawo, wambopha okhalo. Kwathandazwa. Waphila. Ngitshelile ukuthi uShembe ubaba mkhulu wathi akakho umuntu oyinazaretha oyobulawa inyoka. Nangampela ekukhuleni kwethu umuntu oyinazaretha ubengabulawa inyoka. Lokho kuprova ukuthi umthandazo is as strong or even stronger than umuthi kumuntu owethembayo nokholile. Ngakho-ke okokuqala uShembe wayesifundisa ukuthi umthandazo uma unamathela uNkulunkulu ayikho into engeke uyenze ngomthandazo engenziwa umuthi. Okwesibili uShembe efuna ukuthi sihlanzeke singayidli imithi ngoba ngemithi la kwaZulu bengakhulunywa ama-herbs kodwa bekhulunywa ngomuthi yonke imithi bihlanganisa izilwane ihlanganisa yonke into. Ngiyabuza lokho. Amen. Ngoba angifuni ukuthi kusasa nenze izinto bese nithi hayi umfundisi wathi asidle imithi. Yikho lento ngiyichaza kahle ukuthi uma sikhuluma ngemithi lapha sikhuluma ngama-herbs. Futhi uma sikhuluma ngama-herbs sikhuluma ngama-herbs hayi imithi lamaxolo atholakala enyangeni nempande. Cha, sikhuluma ngamaqabunga ukuthi uma ungaphathwa ikhanda uthathe umsuzwane ulungise bese uphilisa ngawo noma iyiphi iqabunga lento ezokuphilisa uvumelekile ukuthi uyiphilise lento ngokweBhayibheli. Amen. Kodwa lapha ngoba eBhayibhelini akukhulunywa ngezilwane ngoba yayingekho leyo nto, kodwa lapha kwaZulu imithi ibihlanganisa nezilwane even ekuphiliseni. So wayeseke uShembe generally enqaba yonke imithi. Kodwa angakho ukuthi yonke imithi enqabekile ngoba awukwazi ukudefine umuthi.
awukwazi ukudefine umuthi. Uma ungathi ngifundile umuthi yini, ngeke ngikwazi ukudefine umuthi. Uzoqala phi? Ngithi-ke mina kumfundisi umthetho, inkinga eninawo ngalama golden product ukuthi much as wena ungayibona i-golden product lena uthi iphilisi, but it's not a medicine, it's a food. Kukhona umehluko phakathi kwephilisi nama tablets enziwe afana namaphilisi kodwa kukudla, kungama vitamin. Bengizwa omunye umuntu ekhuluma kwa radio, ekhuluma indaba ukuthi uma ungase udle iphilisi lilodwa uyahlanza ungekho ukudla esiswini, kodwa uma ungase udle lama ama-foods yize bukeka njengephilisi awukwazi ukuhlanza because it's a food, ama-vitamin. Awukwazi ukuhlanziswa i-vitamin, yabo. I-vitamin ukudla, ukuthi kwakhiwe kwaba i-tablet akusho lutho kodwa ukudla. Okuseqinisweni ukuba sinemali, ngabe asiwasebenzisa amaphilisi la angama-medicine atholakala kodokotela. Ngabe sisebenzisa lezi zinto lezi ey'ngama-foods ngoba zona izona ezinempilo. Iphilisi alikwazi ukuba likunikeze impilo. Iphilisi kuphela likusindisa ey'nhlungwini. Kodwa lana ama-vitamin akunikeza impilo natural, engeke ikugulise, engadingi ukuthi udiktoza ngayo ngoba ukudla okunatural. Kodwa amaphilisi yinto esuke siyenziwe othi ungayidla enye vele ikugulise enye ikubulala, kodwa lokhu kudla kusoze kwakubulala ngoba ukudla. But kumuntu ongafundile konke kungamaphilisi ngoba kuyi-tablet, kuyi-tablet. Ngithi-ke mina kumfundisi kuyinkinga ngoba lapha ngiyazi ukuthi lapha kulokhuza kulento edayiswa yilo muntu ukhona into ewukudla engaphilisa abantu, engeke nhlobo ngihlanganise ne-medicine. It's not a medicine, it's food. Kuthiwa yini ngesingesi ufuthi njani? Ama-supplements. Ama-supplements to the food oyidlayo. Ngakho-ke as amanazatha kaNkulunkulu ngiyanichazela lento ukuthi ngokweBhayibheli sivunyelwe ukudla umuthi, sivunyelwe ukuziphilisa ngomuthi. Angasho ukuthi ukudla umuthi, sivunyelwe ukuziphilisa ngomuthi, kodwa hayi yonke imithi, hayi yonke isidumbu somuthi. Awukwazi ukuthi uyomba iy'nxabo zihlahla bese uthi uzoyiphilisa ngayo bese uthi lowo muthi lowo kuvuma uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wa-specific ukuthi niyophiliswa ngamaqabunga, hhayi amaxolo, hhayi izimpande zomuthi. Lapha kuleli bandla
ngenxa yesimo esibhekene naso kube likhuni kabi ukuthi wazi ukuthi umuntu uma ezokubuza ngendaba yamaphilisi uzothini, ngoba ngesikhathi sakudala ayengekho amaphilisi, futhi ngesikhathi sakudala abakho abantu ababephiliswa amaphilisi ukuthi uma ungaliphuzile iphilisi uyafa. Kukhona manje abantu ongeke ephile nje without iphilisi. Uma une-diabetes, you have to eat amaphilisi every day, you like it or not. Uma uke waliyeka uyafa. Uma ngabe zonke nje lezi zifo ey-chronic, ngenze ngey'bala zonke. Khona ama-chronic diseases afuna ukuthi udle iphilisi njalo, uma ungalidlanga uzokufa. So i-development, angithi i-evolution, noma i-evolution yempilo yethu sonke engasafani nempilo yakudala. Esesinempilo esiphoqayo ukuthi ukuze uphile idla iphilisi. So uzothini kulo muntu lona okholiwe ofuna ukuthi elandele umthetho kaNkulunkulu? Uzothi lento akayenze njani? Uzothi njalo boda ne uhlambuluka vele iphilisi ulidla zonke izinsuku? Is it practical? Awukho practical. Awukho practical ngoba iphilisi ulidla zonke izinsuku. Ngakho-ke kuthe makufika ingilosi yayisithi akufanele ukuthi kube khona into oyenza ibe ngaphezulu kwaNkulunkulu. Akufanele kube njalo. La ekhaya yonke into yedlula uNkulunkulu. Noma ngabe ukhuluma nabadala, ukhuluma noNkulunkulu. Noma ufuna ukubapha abadala, ubapha through uNkulunkulu. Noma ngabe ukhulelwe uyobeletha esibhedlela, kodwa uzodlula esontweni ubike khona ukuthi ngiyobeletha manje. Ngicela umthandazo ukuthi uhambe na ushembe hambe na. Baningi abantu ababethi mase bekhulelwe bethola amanzi apart from izinto zase emakliniki okukhulisa umntwana nje. Noma sebeyobeletha bebikele la sengiyobeletha manje. Noma esesibhedlela engasabelethi ebikele thina ukuthi angisabelethi, ngicela uNkulunkulu ukuthi engibelethise ushembe ebelethe. Ngakho-ke yonke into esiyenzayo siyenza through uNkulunkulu. Noma ungaya esibhedlela, uya esibhedlela kodwa ubikele ushembe. Noma ngabe uya kuyiphi into, ngisho ngabe uya kwi-interview kodwa ubikela ushembe. Noma ngabe uya ecaleni ubikela ushembe. Ithi-ke ingilosi abantu abanama chronic disease lawo maphilisi abawalethe esontweni ezobusiswa ukuze lo muntu engaphiliswa amaphilisi kodwa aphiliswe uNkulunkulu. Ngamanye amazwi asabusisi uyona uvaselina wodwa kuphela, kodwa sibusisa noma yiphi into esifuna ukuthi siphilise bese sifuna ucela uNkulunkulu ukuthi asiphile ngaye.
so that at the end ungasho ukuthi hayi ngiphiliswe yileli iphilisi, hayi ngiphiliswe yilokho, konke ucele kuNkulunkulu. Amen. Ngakho ke la ekhaya nalabo abafika mhlawumbe abazi, kodwa abadala bayazi. La ekhaya uma usebenzisa amaphilisi uyawaletha lapha ucele ukuthi ebusiswe. Awubani bebengakwazi lokho, abebabusise. Bebengakwazi. Bebengakwazi, kufanele babengakwazi. Ya, la ekhaya yonke into uma usebenzisa amaphilisi kufanele uwalethe lapha ebusiswe ukuze esebenze ngomoya kaShembe. Amen. Kungabayiwe amaphilisi nje. Noma uvaselina noma yini oyisebenzisayo nje. Ngisho ngabe kuthiwa ile mithi esiyidayisa emakhemist. Kuthiwa yini? Khona lena edayisa engayona amaphilisi kodwa Natural herbs. yini? Natural herbs. Yeah, natural herbs. Ngisho natural herbs lana asebenzisa enothenga emaklinikhi ungawafihli. Alethe lapha uzowabusisa akusebenze uNkulunkulu kuwo. Amen. Usebenza uNkulunkulu kuwo. Lapha ngizama ukuthi akufanele ukuthi esontweni kube nento ongayazi ukuthi yenziwa kanjani noma ngizoyenza kanjani. Kuthi into eyisono ucabanga ukuthi ayisona isono. Kuthi into engayisisono ucabanga ukuthi isono ngoba awufundisiwe ngayo. Ekukholweni imithetho kaNkulunkulu ayakhelwe noma ayakhiwe ngendlela yokuthi ibulala umuntu. Umthetho kaNkulunkulu awakhiwe ngendlela yokuthi ubulala umuntu, kodwa wakhiwe ngendlela yokuthi ubonise uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukumkhonza yini. Kodwa uma umphumela wokugcina umthetho uzokubulala, lokho akusahlangene noNkulunkulu. Ngichaza ukuthini ngalokho? Uma ngabe usemakhaya noma ke ukhona la edrobheni ubeletha kumakhaza njengoba kusebusika nje, awukwazi ukuthi uvumele ingane igodole ize ife ngoba uthi yisabatha. Uma ngabe ingane isigodola noma abe kuyisabatha uyabaswa umlilo ubaselwe ukuthi ingane iphile. Amen. Nawe awukwazi ukuthi mhlawumbe kungaba yisabatha njengoba kusebusika njena ufice imvula unethe ugodolo ube yiyo yonke into bese uthi mawufika ekhaya uthi angizukubasa umlilo ngoba yisabatha. Kodwa lamakhaza lena esesimeni sokuthi engabulala uzobasa umlilo because isidingo. uJesu wayehamba nabafundi bakhe sebelambile. Wangena ensimini wakha iziqangi zombila babasa badla. Kuyisabatha because kwakunesidingo. Unembeza wakho uzokutshela ukuthi lento uyenza ngoba inesidingo yini noma uyayenza nje. Uma bembuza abalokhuza
amafarisi bemthola esindisa umuntu ngesabatha uthi uJesu uma ufica imbongolo yakho iphathwe udakeni ngesabatha ungayiyeka yini ife ngoba uthi angeke ngiyisize ngoba yisabatha. Can you do that? You can't. Ngakho-ke umthetho kakhulukazi wesabatha awusho ukuthi noma ngabe kunesidingo sokuthi into uyilungise bese uthi angizukuyilungisa ngoba yisabatha. Akuhambi kanjalo. Uma ngabe into ikuphoqa ukuthi uyenze noma kuyisabatha uma ikuphoqa inesidingo sokuthi uyenze leyo nto kufanele ukuthi uyenze ngoba uyenza ngani ngesidingo. Ngiyakuzwa lokho. Ngizama ukuphendula imibuzo eyayiqhamuke abantu bengazi ukuthi kufanele senze njani. Kunembuzo engijwayele ukuba ngiwuthole ukuthi njengamaNazaretha sivumelekile yini ukuba sinikele ngegazi? Kukhona amabandla enqabayo ukuba sinikele ngegazi. Impendulo yami iyayithi angazi ngoba ingilosi ayikazi isho lutho ngalokho. Kodwa ingilosi inginikile i-criterion. Akudingi ukuthi yonke into ngiyifunde kuyo noma ngiyibone ukuthi uma ngisebenzisa le criteria izohamba kanje. Yathi ingilosi into yokuqala uma ngabe ungayazi into ukuthi imi kanjani zibuza ukuthi uNkulunkulu uthini umthetho kaNkulunkulu. Uma ungekho umthetho kaNkulunkulu sebenzisa i-discretion efanele. Ukudonate ngegazi is a necessity. Akusiyona into oyenza ngoba uthanda ngoba ukudonate ngegazi kusuke kukuvikela ukufa komunye umuntu. Akusiyona umhlobiso. Ngoba uma ngabe ungedonate ngegazi ukusiza omunye umuntu kodwa uma ngase kulimala ingane yakho lapha phambi kwakho kuthiwa isiphelelwe igazi unalo igazi lokuthi ungayisindisa ungenqaba yini ukuyisindisa? Ungenqaba yini? Uma ungeke unqabe kwingane yakho akufanele unqabe noma kumuphi umuntu. Uma ngase kulimala unkosikazi wakho kuthiwa nangu seshayiswe imoto udinga igazi ungasho ukuthi hayi mina ngikholiwe ngeke ngidonethele ngegazi. Awukwazi ukuthi because ukudonate ngegazi is a necessity. Uma ku necessary komunye umuntu kufanele kube necessary nasengane. Uma ku necessary enganeni yakho kufanele kube necessary nokomunye umuntu. Wena uma ngase manjena ulimale kutholakala ukuthi awusenalo igazi na ingane yakho ingakhipha igazi iphilise. Can you be happy mayithi ingane yakho ngeke mina ngidonate ngegazi ngoba ngikholiwe? Ngcono babe vele efe. Can you do that? Ungathini wena mabuya? Ingane yakho nakho yafa manje ulinyazwe imoto kufanele uthole igazi ithi ingane yakho cha mina ngikholiwe ngeke ngidonethele ubaba ngamane efe. Noma wena usho enganeni yakho uthi hayi mina ngikholiwe ngeke ngikudonethele ngegazi ngamane ufe.
Ukudonate ngegazi is not a fashion, but is a necessity. Amen. Ngoba usuke udonethela igazi ukuthi umuntu ephile, kodwa ukudonetha ngegazi ukuthi umuntu ephile akulimazeli uthe empilweni yakho. Ngakho-ke lapha sivumelekile ukuthi sidonethe ngegazi. Amen. Ngoba igazi liphilisa abantu. Amen. Omunye wathi hayi uma sivumelekile ukudonetha ngegazi, for what is wrong ekuthenini ngifake iy'nwele zomunye umuntu? The question ukuthi ukufaka iy'nwele zomunye umuntu is it a necessity or a fashion? It's a fashion. Amen. It's not a necessity. Uma ngidonetha ngegazi, ngidonethela ukuthi umuntu olisebenzisile ephile. Kodwa uma ngithengisa ngey'nwele, ngithengisa ngey'nwele ukuthi umuntu oyifakile ebe muhle, efane nami. Ngamanye amazwi ngishintsha impilo, indlela uNkulunkulu lo muntu omdale ngayo. Mina ngisebenzela ukuthi lo muntu odalwe kanjena eshintshe. So ngamanye amazwi ngenezela isono. Kodwa ukudonetha ngegazi ngilekelela uNkulunkulu ukuthi umuntu ephile isikhathi eside ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi siphile. Amen. So awukwazi ukuhlanganisa ukudonetha ngegazi ukuhlanganise nendaba yokuxhuma inzipho noma yokuxhuma iy'nwele, because lezi zinto ayihambelana, ayinayo inhloso efanayo. Ngaleyo ndlela-ke kufanele sazi ukuthi kuleli bandla asikaze sifundise ukuthi asikwazi ukudonetha ngegazi. Kodwa ziba khona ezinye izinto ezayingekho eBhayibhelini, kodwa eziba yisono uma uzenza ngoba sezikhona. Ngoba uthi ushembe kuyo yonke into, ngisho kumthetho kaNkulunkulu, asohambisana nesikhathi. Ngoba emthethweni kaNkulunkulu kukhona izinto ezingasenzeki. Awukwazi ukuthatha into impossible bese uma ngayo ukuthi hayi wena awugcini isabatha ngoba usuhambe ngesabatha for more than 10 kilometers. Because uma ungahambi more than 10 kilometers, kodwa futhi uNkulunkulu ekufuna ukuthi uye esontweni ngesabatha uhlangane nabantu, ngoba njengoba sihlangene nje nakubhala kusho uNkulunkulu ukuthi asihlangane. Amen. Manje uma ngabe sekuimpossible ukuthi sihlangane, kodwa bese wena ukhotha umthetho othi angahambi ngesabatha for more than 10 kilometers, ngizokwenza kanjani ngoba angeke kwenzeke. Ngeke kwenzeke. Ngoba ngenkathi uNkulunkulu eshaya umthetho, laba abantu babehleli ndawonye bekhempile. Amen. Manje na abantu sebahlala ey'ndaweni ezahlukene. Yathi ingilosi lithi ukuba kuyenzeka ngabe asihambe ngey'moto ngoba iy'moto ziyashisa ngesabatha. Yathi but it is impossible. Ngakho-ke ningawavuli ama-air condition, kodwa hambani ngey'moto ngoba ayikho indlela ukuthi ungahambi ngemoto ngoba ku-impossible, ngoba iy'moto sekuyizona nyawo esihamba ngazo. I-abortion ayikho eBhayibhelini ngoba yayingakabikho. But just as yayingakabikho, i-abortion is killing.
killing of a human being. It's a matter. Noma ungakuthatha ngokwesonto noma ungakuthatha ngokwani ngaphandle kwabantu abangazi indaba kaNkulunkulu abangasho lokho nalokho. Kodwa immediately nje umuntu ekhulelwa ebanengane esiswini leyo ngane banomphefumulo mawusoyikhipha uyabulala. So ayikho i-argument yokuthi but i-abortion ayikho elokhuzeni eBhayibhelini and therefore ayisona isono. Cha, isono. Noma ayikho ngoba yayingakabikho. Ziba khona-ke izinto eziye zingababikho eBhayibhelini abantu bese beniquestiona ngazo bese ngenxa yokungazi bese ungazi ukuthi uzophendula ukuthini. Kuleli bandla sibhemi. A person can easily say, njengoba ningabhemi nje kubhalwe eBhayibhelini ukuthi ningabhemi. Ukwayi. No, akubhalwe ndawo. But into eyenza ukuthi ngingabhema ndawo ngaleso sikhathi abantu bakwa-Israyeli vele kwakungabhenywa. So awungeke umthetho ushayelwe into engekho. Kodwa manje ngoba sekuyabhenywa usukhona umthetho kaNkulunkulu kodwa singabhemi. Abantu abaningi bengakuqhamuka ethi no but why bawuthanda lo mbuzo why ningayifuyile uthathaphi umthetho othi ungayifuyi inja. Yes, asina akukho eBhayibhelini mhlawumbe ukuthi ungayifuyi inja, angazi aze nje ngibone. Kodwa vele abantu bakwa-Israyeli babengayifuyi izinja. Izinja ngaleso sikhathi zayihlala ehlathini njengoba niyazi ukuthi kunezinja zasehlathini. Izinja was domesticated later. So wawungekho ushayele umthetho into engekho. Because the domestication of izinja was something which was later or iyenziwa kwelinye izwe. Kodwa kwa-Israyeli yayingekho. Ngakho-ke akungekho uNkulunkulu eshayele umthetho into engekho. Ngoba uNkulunkulu ushaya umthetho entweni ekhona ukuthi lento ngiyayithanda, lento lena ngiyithanda. Kulula abantu ukuthi bethi no but ubaba omkhulu aze ekhulume ngokuthi asingawadla ama-grapes. But iqiniso ukuthi ama-grapes ayingekho kwaZulu. Ngiyakwazi lokho. Ama-grapes ayingekho kwaZulu. Ama-grapes la kwaZulu afike nalezi zinto ley'nkulu o-checkers. Zazi incane kabi indawo lapha ekwazi khona ama-grapes. Kodwa manje ama-grapes agcwele iy'tolo zonke. So-ke kufanele sibheke iBhayibheli ukuthi le nto lena noma ingekho kwaZulu kodwa yenqatshiwe. Yenqatshiwe. eBhayibhelini kukhulunywa kakhulu ngamajuba. Kodwa thina sikaze sibe yisizwe esifuya amajuba. Thina sifuya iy'nkukhu. Manje awukwazi ukuthi ukhulume ngendaba ukuthi hayi angizoza nejuba nani uzobe uthathaphi ijuba. Ngoba ijuba siwafuyi thina amajuba. So what I'm trying to say ukuthi lezi zinto zifundeni. Amen. Amen. Ngoba thina asifuni ukuthi siye ekulahlweni singabonanga ukuthi lento siyenze kanjani. Ngiyakhumbula ukuthi sake sajwayela isitolo samaSulumane sidla kuthiwa yini bo ama-prawns. Sadla ama-prawns engathona ama-prawns amnandi kabi. Ngazi phela ukuthi ama-prawns siwadla nje ngoba vele amaSulumane acocekile. Kodwa afike ingilosi yathi no, ningaphinde nidle lento. Yathi fundani lapha nalapha nalapha lama-prawns lana akadliwa umuntu okholile. Ngawayeka ngiwathanda sengize ngawazi. Sawayeka nomcompensator wakhe. Kodwa afike ingilosi yathi no, yekani.
Inkukhu sasidla ngokungabaza ngoba lapha ebuhleni sasithelwa yonke into ngendaba yenkukhu. I think lo sinethatha lento. Ubhalwe ukuthi inkukhu akufanele ngayidli ngoba inkukhu yinyoni ehlukanisile. Nithatha lokho. Ngoba ubaba mkhulu wathi ngenxa yokuthi inkukhu ifuyiwe abantu ngaleso sikhathi babengenawo ama-toilet bengcola ephandle ney'ngane nani so onke ukungcola kwakudliwa zinkukhu. Inkukhu-ke kufanele ukuthi uma uzoyihlaba uyigcine endlini uyiphe ummbila for 7 days. Sithi-ke after 7 days kade idla ummbila iboshiwe seningayihlaba-ke nidle. That is umthetho thina esikhule siwazi ukukholwa umnazana. Lokhu ukuthi ungayidli inkukhu ngomhlangano nayo yonke leyo nto asiyazi ukuthi amanazana ayithatha ngoba siyenzala kaloku umnazana. Uma uzohlatshwa inkukhu ibeyibanjwa ifakwe endlini. Kodwa namhla sekho isidingo ngoba yonke imizi manje inama-toilet. Nezindlu manje sezinamahholo. Ngakho-ke le purpose yenkukhu ayisekho. Ayisekho. Inkukhu iyinyoni njengazo zonke izinyoni. Ayithi akukho umthetho ukuthi inkukhu ungayidli ngomhlangano nama-aphula ungawadli ngomhlangano. Yonke leyo nto yinto nje yathiwa amanazarene. Njengoba umkhokheli kade ekhuluma ekuseni ukuthi usuthi manje uyahlala ehlaleni esiceshini bese kuthiwa umuntu ekuthethise ethi usohlala esiceshini lapho kuhleli khona obaba omkhulu bami. Yonke le nto uthe iceshini ehlala kuzo asingazi angahlali umuntu ngoba kuhlala obaba omkhulu kuhlala abantu bakithi ngihlalele obaba bakithi ayikazi ifundisa ukushemba into yabantu. Ngakho kuleli bandla kufuneka ukuthi senze izinto engacacile. Yonke into kufanele icace. Amen. Inkosi usephama kwebandla.
Nkosi mbusele ukhenile uzwile.